Ngiyakucela sithando senhliziyo yami, ngiyacela. Ngeke ngize ngikwazi, Ngiyacela. Mandile angikwazi. Ngiyacela, ngiyanxusa kuwena. Njengoba wenza lo mhlangano wakho. Ngiyacela. Ngumuntu nami ngiyawenza amaphutha. Ngi-right nje ngawe. Ngiyacela sithando senhliziyo yami, ngiyacela. Kwaphela ngaba right ngaqhubeka nami nempilo. So ngi-right nje la engikhona manje. And angiboni futhi ukuthi ngibuyele mina kuwena. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba ngivakashele guest namhlanje, it means khona lo muntu lo sasenhlizweni yakhe asafisa ukuthi baphinde futhi bazame ukuhlanganisa uthando lwabo, kodwa-ke uzosichazela kabanzi la behlangana khona nala bexabana khona beze bekhetha ukuhlukana, njengoba esela futhi izozama ukuqala phansi futhi aphinde acele uthando. So-ke asike sibone ukuthi ingabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Siyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Ubhuti waba sibonga? Umhlongo. Umhlongo. Ubuye kuphi? Kamasho. Okay, khulelo Kamasho. Yebo sisi. All right. Ngicela usiqale eqaleni-ke la uhlangana khona no-ex muntu wakho, bekumuphi unyaka, nihlanganele kuphi kanjani? Usibahle lo sikhuluma ngaye namhlanje ngahlangana naye e-mall Pavilion. Okay. Sahlangana e-Checkers esitolo nje bezothenga something. Like bezothenga izinto ezincane nje, and then ngayibonela intokazi enhle, and then ngayibingelela kahle nje futhi yavuma, and then sajwayelana kanjalo-ke yanginikeza inamba yayo, then saqala kanjalo uhambo lwethu-ke. Uthe bekumuphi unyaka? I think it was 2019. 2019? Yeah. All right. So naphathana kanjani i-relationship yenu isanda kuqala? Yeah, i-relationship yethu yayi-right kakhulu. Wayengihlonipha nje, nginikeza lonke uthando, like ngase ngibona ukuthi nje ngivele ngiqondise into yami, vele nje ngimlobole, ngimenze unkosikazi up until-ke kuze kube khona umuntu oqhamukayo-ke empilweni yami ofikayo. Oh, solobolile? Like walobola? Ngangifuna ukumlobola. Oh, wawufuna? Wagcina ungafezanga? Ngagcina ngingafezekanga. Okay. Mhlambe wamfica e-single noma wakutshela wena ukuthi waye-single noma wayenomuntu? Ngamfica single ngaleso sikhathi. Washo kanjalo? Yeah, washo kanjalo. Okay, wena wawusingle? Yeah, ngangisingle nami ngaleso sikhathi. Hayi ngeke isibali sakho asithembisi. Kodwa ngizothatha lokho okusho phela ayikho into engizoyisho. So-ke mhlambe yini le yadala ukuthi usucabangile ngokuthi umenze ngoduso, or should I say unkosikazi, ugcine ngokucabanga nje kanjalo ungabusafeza? Yindaba? Isizathu senzeka lokho ukuthi kwasuke kwaba khona umuntu ofikayo empilweni yami, igama lakhe uThabile. uThabile like besabangani nje, like we were friends, sijwayelene kakhulu, and ekujwayeleni kwami naye saba close ngale ndlela le engayiqondi nami, and umuntu ngalesa sikhathi umuntu wesifazane and wayejwayela nomuntu wesilisa, then up until-ke agcine emzisa ubuhlungu, emshiya, kanti umshiya nengane. So mina ngaba close kakhulu ngoba ngangiwumuntu like omkhonsolayo, like omduduzayo kakhulu, kanti-ke ukumduduzeni kwami sagcina siba connected kakhulu nengane up until kwenze ukuthi sigcine sesithandana kakhulu. noThabile wayilesbian, agcine seshintshe, wayilesbian kahle kahle. Oh, okay. Yeah. Lesbian enengane? Ilesbian enengane because umuntu la wayejola naye wasuka amzisa ubuhlungu kakhulu, wasewashintsha kwabe. Yeah. So mina naye saba connected kakhulu, umuntu wasihlanganisa ingane. So up until sagcina into yami naye sekenze ukuthi sigcina sesithandana. Okay. So umngani beni bavuthwa wena usebudlelwaneni noSibahle. So uSibahle ubethini ngalomngani wakho owaqala umngani and then jikijiki akuseyena umngani manje? USibahle sisoma akayijabulelanga kakhulu lento because wayibona indlela esesiclose ngayo ukuthi no khona into eshaya amanzi kulabantu, and mina ngangimfihlela ngaleso sikhathi, and ngizama ukuthi because nami lento yami noThabile ngangakayiqondi ukuthi kwenzakalani. Okay. Kodwa ngangibhlungu at the same time ukuthi ngizisa umuntu wami ubhlungu ngala eceleni, ngizizinto engasili, so nami lento engihlukumeza.
wena umuntu wakho ungavuma ukuthi abe ne-male based? Hhayi ngeke ngize ngivume sisami. Ungaba ngakhona vele ngoba uyazi ukuthi wenzeni. Ngeke ngize ngivume. Mina ngiya-understand le nto. Okay, kodwa-ke siphume lapho. So, nihlukene nini noSibahle? Nge-COVID 2020. 2020, usho ukuthi nathanda nonyaka owodwa. Yeah. Noma mhlawumbe futhi wangakahlangana unyaka because nahlangana 2019 angisho. Yeah, but 2020 usuyophela unyaka. Oh, okay, usuyophela unyaka. So, kusuka ngaleso sikhathi nahlukaniswa uThabile. Then wasiyothandana noThabile-ke sonke lesikhathi kuzobe manje noma nani khona isikhathi la nahlukana khona ekuhambeni nje kwesikhathi ungashayi manje. So isizathu esenza ukuthi sihlukane uThabile because uThabile wayehlezi ngifaka influence ukuthi no ngeke ngikhona ukuthandana nabantu abawu-2 isikhathi esisodwa up until-ke ngagcina sengihlukana-ke noSibahle-ke sengi-connected kakhulu noThabile. Ngagcina sengimthanda kwayena uThabile. Okay. So manje awusathandana noThabile? Sathandana manje noThabile. Kwenzekeni-ke kunina-ke? uThabile uvele wangijithela nomunye umuntu wesifazane. Hayi. Okay. So njengoba wahlukana noSibahle nge-2020, awucabanga ukuthi iminyaka emingaka akanayo nje umuntu a-serious naye manje? Uma ubhekile nangendlela futhi nahlukana ngakhona, mhlawumbe ungenzeka avumele mawuthi ucela ukuthi nibuyelane? uSibahle ngiyamazi kakhulu, umuntu onenhliziyo enhle, umuntu onothando, umuntu okhona uku-accommodate, umuntu onozwelo. Ngiyacabanga ukuthi uma ngizehlisa kuyena angakhona ukuthi angizwe. What if usenomuntu angafuni futhi ukuphazanyiswa naye? I don't think. Mude phela leminyaka u-2025 manje and nahlukana ngo-2020. Hayibo, sidabula lesikhathi. Ya, ngiyazi sisiwami but-ke ngizozama njengendoda, uma indoda fanele wenze iplani, ngizozama. So kulokhu-ke uma ngabe evuma ukuthi nibuyelane, uzimisele ngokuthi ungabisamchithela manje, ufocus kuyena kuphela? Yeah, and ngizimisela kakhulu ukuthi ngithathe uthando lwethu ngilibeke kwesinye stage. Okay, usuzomlobola-ke manje? Yeah, ngicabanga ngizivele sishade. Okay. Yo, ithi ngivele ngimlande-ke because uvumile ukuthi afike. Okay. Ukhona? Already? Yeah, ngi-ready sisiwami. Sharp. Ngasondelene. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. So-ke usisi uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba elikhulu ukuthi kungenzeka asamukele isicelo sabhuti ongibhalelile kuhlelo. So-ke asike sibuke ukuthi ngabe kuhamba kanjani. Sabona kunjani? Yebo, njani? Ngiyaphila wena? Nami ngiyaphila. Uma bani? Igama lami nguSibahle wakwaNdlovu. Oh, okay. Umfokokazi ngelwayo. Yamazi ubhuti engihlelayo? Yebo, ngiyamazi. Umazela kuphi? Ubhuti ohleli naye uBandile, i-ex yami. Bengikade ngithandana naye sahlukana ngo-20, I think ngo-2020. Yeah, 2020. Yebo. Oh, okay. Naqhathwa yini? Okay, uBandile wangijolela. Okay. Ya nenye angazi noma ngizothi intombazane noma yini but babe close ngale ndlela eyokuthi nje bagcina sebejola bowu2. Indaba uthi awazi noma intombazane noma yini? Ukuthi okay, le ntombazane leya ngangiyazi intombazane yabo, but suddenly yashintsha yaba ilesbian Tom yabo, into kanjalo. So bebezwana benoBandile. Oh, yeah, okay. futhi kwaba isekutheni-ke bagcina sebejola into kanjalo because intombazane yafika kumina intshela ukuthi mina angiphume kuyena uBandile. Yayifikela kwani? Yebo. Okay, now waphuma ngempela-ke? Engekho into engizoyenza because futhi into eyanginyanyisa ukuthi uBandile like wayelokhane engengisilima yabo, ethi babangani. Okay. Yes, because intombazane le njengoba ngishilo ukuthi ibiTom yabo, into kanjalo yesonami yabo. Okay. Sure. So bokade ugcine nini ukukhuluma naye njengoba usumbona la? Kade sagcina ukukhuluma sinoBandile. Kade sagcina ukukhuluma like
yabo njengoba ngithi sahlukana 2020 I think sabonana mhlawumbe ngo-2021 unyaka uqala Okay. ey'tolo like kanje futhi bengawona into etheni because yabo bewumbona nje Okay. ya kodlulwane Wabe uyamgcina lapho. yebo. Okay. Ish. Ubhalile-ke kuhlelo elithi Love Bag ngesifiso sokukhuluma nawe. So ngicela umuphi isikhathi sakho umlaleli uthi ufisa ukuthini wena. Okay. Ngiyabonga. Ngicela sikhulumisane naye. Sibahle, sithando sami. Ngiyazi ukuthi ngikonile kakhulu. And nami ngumuntu ngiyawenza amaphutha. And maningi shame Ngiyakwazi lokho maningi sithando sami. kakhulu. Kodwa angikaze ngayeke ukukuthanda. Wow. Kanjani manje? Because phela I think sekuphele u4 years. Into engizama ukuyichaza la ukuthi ngiqhubekile nempilo. into engizama ukuyichaza la ukuthi angikhona ukuphila ngilalele. Angikhona ukuphila ngaphandle kwakho. Okay, wena kusho ukuthi lokho ukurecognize okay manje njengoba sekudlule iminyaka emingaka. No, sithando sami ukuthi Sibahle. Ungathi sithando sakho. Mina nawe kade sahlukana. Sibahle ngisakuthanda. So manje Isizathu ukuthi ngize la ukuthi ngifuna silungise izinto sikhule njengabantu abadala. ngeke akwazi phela. Ngiyathembisa if ukhona ukuthi unginikeze ithuba ngiyathembisa kwena ukuthi ngizo-improve kwena. No. Ngizoprove kwena. Ngeke ngikwazi because mina njengamanje nginomuntu oserious nami. So akwazi ukuthi mina ngingabuyelana nawe because wena wangizwisa ubuhlungu. Sithando sami ngumuntu nami ngiyawenza amaphutha. Bandile angeke ngikwazi. Ngiyindoda ngiyawenza amaphutha. Ngiyakuzwa lokho. Ngiyawenza wena okushoyo, amaphutha. but angeke ngikwazi. Ngicela ukuthi Ngeke ungixolele. ngikwazi, no. Ngicela ukuthi ungixolele. Uze ukukhala kwami. Ngiyakwazi ukuthi awuyena lowo muntu lo. Ngiyazi ukuthi umuntu onothando, umuntu onozwelo. Ngicela ukuthi uze ukukhala kwami. Umbekaphi? Kuyona yonke nje lento le. Angithi uThabile akekho la, uThabile akekho la. Mina nawe la esikhulumayo, mina nawe la esikhulumayo. uThabile akekho la. Yeba uqonda ukuthini-ke manje ukuthi uThabile akekho. Akekho uThabile la. Ngisaqhubeka vele. Ukube ngisafuna ukuthandana noThabile ngabe ngimbizile la. Umuntu engifuna ukuthi siqhubeke naye izinto wena. Ngeke ngikwazi Bandile. Because mina manje nginomuntu engithandana naye. And it's right shame. Mina sami uzo-give up nje kanjalo ngothando lethu lilahle nje kanjalo nje. Kanjalo. Yes. Ngiyakucela senhliziyo yami, ngiyakucela. Ngeke ngize ngikwazi. Ngiyakucela. Bandile Ngiyakucela. angikwazi. Ngiyakucela, ngiyanxusa kwena. Njengoba wenza umsangano wakho. Ngiyakucela. Ngikwazi. Ngumuntu nami ngiyawenza amaphutha. Ngi-right nje ngawe. Ngiyakucela Kahle senhliziyo yami, futhi ngiyakucela. kwaphela ngaba right ngaqhubeka nami nempilo. So ngi-right nje la engikhona manje. And angiboni futhi ukuthi ngibuyele mina kuwena. Phela nawe ungazenzi msulu. Awu. Ungazenzi msulu. Musuku lokuma uhlala la lokuzenze ngathi uyingelosi. Awuyena ingelosi. Ngoba uhleli lapha usiya ingelosi. Awusiya ingelosi. Nawe uyakhumbula ukuthi wenzani? Uyakhumbula. Ungalokho uzenzela uzenza msulu ngoba kunokukhona amakhamera la. Usuzenza msulu. Nawe uyawazi ama-mistake akho wawenza phezu kwempilo yami. I-mistake engayenza. Uyawazi uyakhumbula wena noSibu, uyakhumbula noSibu. Ngidakiwe mina ngilele lapha nitshe uthi ngilele uyakhumbula ngayidlulisa mina leyo nto. Wena uhlulwa yini pho ukudlulisa izinto ezikanjalo? Uhlulwa yini ukudlulisa izinto ezikanjalo? Ngeke ngikwazi. Ngakuxolela mina futhi mina ngangiyisilima mina. Kwakusuku olulodwa. Wangibamba sakhuluma kwadlula. Cha vele lento iyaveza ukuthi vele wena wasekuqaleni awukwazi uzungithanda wasekuqaleni. Konke mina engikwenzayo kuwena ukuthatha kancane vele. Wasekuqaleni wena awukwazi uzungithanda. It's fine. Ngoba kuyimanje lezi zinto engizenzayo mina kuyimanje akupruvela wena ukuthi ngiyakuthanda mina. Kodwa wena ulokhu kushaya endini. Ima ungithandelani? Ungithandelani? Umbuzo onjani lo? Ungithandelani? Umbuzo onjani lo ngibuza wona? Cha, phuma nje kumina. Umbuzo onjani lo ngibuza? Mina kuwena so nje ibo ngiyacela. Lokho Sibahle kuyaveza ukuthi vele awukakakhuli ngomqondo. Ayikho. Awukhulile. Awukhulile. It's fine. Awukhulile. Kuba umuntu okhulile ngabe uyayibona into engiyisho ngoba ngiyazehlisa kuwena, ngiyazehlisa kuwena. Ngiyazehlisa mina kuwena. Bandile phuma kumina uqhubeke nempilo maningi amantombazane la.
ngaphandle. So ngiyacela ukuthi bandla uqhubeke nelife yakho because mina angikufuni, ngi-right ngawe. So yeah. And umile lapho? Ngimile nje lapho sisi wami angishintshi. Awumkhumbuli? No, nakancane. Awu sekuphela iminyaka othi ngibona mhlawumbe u-4 years manje. 4 years or mhlawumbe 5 years. So nje awukade nje ngaphuma kini ngi-right. That's le ngikhona manje. Ngiyakuzwa. Ngiyabonga nje kodwa ukuthi ugcine ngokufika noma ungazi usibizeleni kodwa ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho. Alright. Ngiyacela ungikhululekise. Umbuka lapha ekhaya kuyacaca-ke ngazuthi ayi uqinqosana asahlangana isidala. Usisi uyakuveza ngokusobala ukuthi sesiside kakhulu isikhathi and yena usenophesini wakhe anaye empilweni yakhe asafuna into ezolokhu imbuyisele emuva use-right. So yeah, sikhetha ukuthi silivale lapho uhlelo. Ngiyacela usungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Sondela, iBlack Life Traditional Pharmacy iyona engayimpendulo yeinkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhuti osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo, khululeka, ngeke aphinda babone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thole sakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faka i-order namhlanje 062 219 7748. Uma ufaka i-order, khululeka, sikudilivela noma ngabe kuphi. Magumbama nomhlaba. Ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Woza kwi-Black Life Traditional Pharmacy, silapha ngezimpande zama-Afrika. The Black Life TV.